Baby, uyakhumbula the day ngikutshela ukuthi sihambile noMbali saye emall? Cabanga kuvele wafika umuntu wakhe sasemall kanjalo. Uvele wamthengela amateku, wamthengela ingubo, wamthengela nje baby namahili. Hawu! Cabanga waze wamthophela nange-necklace ngaphezulu. Hawu! Cabanga baby. Singanakile ngeke uzokhona. Singanakile kanjalo wathi pu ngo-3000. Hawu! Wakubhala 3000 cash sibuka elibelethi. Sibuka baby. Hey, singidada. Singale shem ziyaqoma yo. Nayi ziyaqoma shem. Lezi nje zivele ziqome kahle. Ziyaqoma ne? Hey, ziyaqoma mfana. Hayi. Yima baby. Vele ungipha nini imali? Imali yani le? Imali ukuthi ngiyothenga nami izinto ngibe muhle. Nginikile nje izolo 1.5 ngahamba ubhadala rent. Uyasho nje nawe ukuthi kuyo ye-rent mina ngisho eyami ozongipha wena mina nje straight mina. Ufuna yani wena yakho eyani leyo mali ukudlalisa? Cha ngidlalisi ngiyothenga nami izinto eyi-right. Hayi, anginayo imali yokudlalisa mina nginikile imali angitsho ukuthi uyobhadala rent izolo. Bebe ye-rent njena. Yebo phela ukuthi sihlala ngithi. Mina Hayi wena ukuthi wenzeni? Anginayo imali yokudlalisa mina. Uma ufuna ukudlalisa hamba kubo uMbali lapha. Nodlalisa le yaphi umuntu wakhe. Anginayo imali yokudlalisa mina. Ngiphe wena imali phinde ngiphe ubaba wakho imali angihlali. Hawu. Usovele ngeke uzungiphe. Eyani leyo mali? Eyami. Ngikuphe ngikweleta imali. Yima siyeke lezi zemali ngiyazizwa zemali zonke vele uyanqaba nale mali yakho. Hey bafethu yima ngibuze-ke manje la ngiyekele iy'mali-ke manje vele yindaba wena usheshe uchama. Khuluma ngani? Why cha ngizwa kahle nje why usheshe uchama? Why wena usheshe uchama? Wena ucabanga ukuthi amasendela le charging? Cha. One round is enough. Ucabanga ukuthi amasendela le charging? One round. Hey wena. Hayi wena abo izinto zakho zonke nje zihlangahlangene zonke Kanye ufuna ama round amangaki? Ustingy 1 2 awulobolile nje ubhizi day and night phansi phezulu nami 3 awungiphi kahle kahle ngizithini vele ngawo. Hey nami nginazo ezami inkinga. Yabo nje yona lento yakho imnandi phela. Mnandi yikho nje uNkulunkulu wayinikezwa osomabhizinisi. Hayi suko Yabo nje somabhizinisi bani? Ibumbu zonke kumele zithathwe zihlale kuthina madoda. Hey. Usomabhizinisi bani awufuni nje wena ukukhokha ngisho nje awufuni nje ukukhokha ngisho kanjani Ngikhokha ini? Kanti uyadayisa ini wena? Ah khokha. Hawu ubhizi nje wena khokha. Hawu. Khuluma amasiko. Hayi suka. Hawu. Stingy kanje. Ay. Yabo nje yikho nje ukuthi uNkulunkulu lembobo wayenikeza samabhizinisi. Kwakumbobo wena lemnandi kangaka. Hey. Sesibalisele nje.